أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers and sisters, ma-Afrika nonke. Michael Hart lo owabhala incwadi The Top of the Hundreds. Wabeka uMuhammad ukuthula kube naye wamenza waba unumber 1. Mabembuza ukuthi ndoda, uyi-scientist, uyi-satanist, uyi-atheist, unguchwepheshe, uyisikhonzi sikaSathane, awukholelwa wena ukuthi uNkulunkulu ukhona, uya-exista. Kodwa wena uthatha umuntu okholelwa ukuthi umdala ukhona, uya-exista, umbeka number 1 encwadini yakho. Kungani? Lo baba lo maye baphendula uthi, ngingaba yi-satanist, ngingaba uchwepheshe sosayensi, ngingaba atheist, umuntu ongakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa I cannot allow that to insult my intelligence. Angeke ngivume ukuthi into ngiyibona phambi kwamehlo ami bese ngidelela ukukhalipha kwami noma ukuhlakanipha kwami ngokuthi ngingakhuluma iqiniso. Uthi akekho umuntu ongenza noma onga-achieve izinto ezenziwe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam in 23 years. Akekho. Ngicela ukuquotela khona manje ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam eloku engasekho emhlabeni, kodwa umhlaba wonke 2 billion Muslims or less than that, ithi ngithi nje 2 billion njengoba abantu be-8 billion emhlabeni, ama-Muslims angwani ku-2 billion, wonke u-6 billion abantu engasama Muslims. Njalo mangabe bevuka ekseni, Allahu Akbar, first thing ephuma emlonyeni wabo umhlaba wonke jikelele, alhamdulillah, udumo lonke lumfanele uAllah, wonke ama-Muslim. Uthi ke lo baba, tell me one person who can do that, ongahlanganisa umhlaba wonke wenze into owutshelwe uyena. Abuye futhi asifundise ukuthi mangabe mawuvuka ekseni ufunde a'udhu billahi minash shaitani rajim 10 times, uAllah uthumela a special agent, ingilozi yakhe ezofika igade ilanga lonke. Ufana nomuntu ohamba ne-bodyguard whole day until ilanga lize liyoshona, until Maghrib time. After Maghrib, before uyolala uphinde futhi 10 times a'udhu billahi minash shaitani rajim, uAllah uthumela another agent, ingilozi yakhe ezokugada wena nomndeni wakho nekhaya lakho ubusuku bonke. Akekho umuntu ozodlalela kulowo mndeni noma uSathane ozodlalela kulowo mndeni. Tell me which person can do that. Allahu Akbar. Allahumma rabba Muhammad salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wajzi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Brothers and sisters, always send salatu wa salam upon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No one can do what he has done for me and you. Angbong.